أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathanda. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Sizanani, ncedisanani, gqugquzelanani ekwenzeni izenzo ezinhle ngoba zizonisondeza ukuthi nibe nobudlelwane nomdali wenu, nesabe umdali wenu. Suratul Ma'idah verse 2, chapter 5 of the Holy Quran, verse 2. Wata'awanu, gqugquzelanani, bonisanani, sizanani, ncedisanani ala albirri, ukwenzeni izenzo ezinhle, ukuthi nenze kahle. Encourage one another ukuthi nenze kahle. Wattaqwa, bese nesabo Allah. Uma ngabe nigqugquzelana ukuthi nenze kahle, lokho kuzoniholela ekuthenini nibe nekhushu', nibe nendlela enisondelene ngayo nomdali wenu, eninobudlelwano ngayo nomdali wenu. Angeke nisenza isinoma kanjani ngoba nina ninobudlelwano nomdali wenu. Wala ta'awanu 'ala al-ithmi wal-'udwan. Allahu akbar. Ningagqugquzelanani, ningancedisani, ningasizani ekwenzeni izenzo ezimbi, al-ithm, izono, wal-'udwan, and transgression, nokwenza corruption emhlabeni, nokwenza incindezelo, ukucindezela abanye.